Yeah, so ngizonka ilo i-MTN yokuthinteka machina sethu. Tana nawe ba. Ube lo ngithi ngiphuma njalo ngibheka. Hawu ngizathi ngifuna wena phela. Hawu ufunelani nami ngithi ngibheka wena uma ngiyaphuma nje ngapha nje uthi ngiphume kwami ngiqeda ukuflash bese ngiyokubheka. Hawu uthi kwenze njani? Hayi mfethu ngihlele lapha endlini yami ngifonela omunye ugeli kanje. Ngiyakutshela wena. Uthi ngapha. Wale ujayi uthi komunye umjito kanjani? Hayi uthi ufuna omunye umjito oyishisa strong. Intanga. Manje ngiyabona wena uyabona ngoba kanje uyintwana yami kanje. La siyafika lapha ya. Manje Siyafika. uphethe imali lo muntu loyo. Ngiyacabanga usibizele lokho phela nale brand ngithathe kuyo. Ngiyabona ngoba siphikna kanje iMedi Street. Obvious uyazi ngiyabamba. Oh ngifaka Elinye entweni. mfanishi. Ngifaka entweni ndoda. Ngifuna sambeke siye kuye. Salindeni. Hayi mfethu asambeni mfethu hayi. Salindeni. Hayi. Sibe sishaya. Hayi asambeni hayi. Sean Bencario, Australia. Angizange ngokulwa mina ntombi, no no no. Ngizofuna uthando. Angizange ngokulwa mina ntombi, no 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 no. Ngizofuna uthando. Manje ngiyasaba. Ubaba never love your mama. Never love your mama. Manje ngiyasaba. Manje ngiyasaba. Ubaba never love your mama. Never love